mhlambe ikhona nizinto njengomuntu wena osophila nasifo ongayixoxela umuntu ongakafiki ukuthi ke nakhe sengikwazi ngaso wena ungenza ukuthi nokuthi uze ungayitholi usula enkhona. Engingakusho nje ukuthi kubalekile ukuthi sivakashele ama-clinic and to avoid mhlawumbe ukuthi uzogcina unenkinga yezinso. Uma ulokhu uye e-clinic kuthathwa amagazi kucheckwa uyakwazi ukushesha uthola izifo kusase early. Okay. Because izinso kunokwenzeka uthola ukuthi sikhozwa esinye isifo ebesisemzimbeni. So mawusheshe wasithola sisotreateka singasikulimazela izinso. Into ye dialysis ke into eniyenza kangaki isithini into yayo ngizokuthi usuke eNewcastle ne ikwenzeka kanjani? Yenziwa kathathu ngeviki and kuba uMonday, Wednesday, Friday. So njalo ngalezi insuku kufuneka utravel usuke eNewcastle uze ngapha. Yebo, that's why ke ugcine mhlambe ngihlala iviki lonke eGrace. Ngifike Monday ngihambe Friday. Okay. Yep. Okay. Yeah, no ngiyakuzwa dadewethu imessage ke ongayinika nje umuntu ongakafiki lesimo kusona mawukuthi uyasola ukuthi ungathini umlayezo nje ongawudlulisela kubantu ongagcina bebe sengcupheni yezinso. Engingakusho njengoba udokotela beseshilo ukuthi abantu bangabhemi ugwayi izinto ezilimaza izinso nokuphuza kakhulu utshwala bese bephuza kakhulu amanzi to avoid izinso. Because into elapha izinso amanzi. Bese ngizothi ngqongqoshe ngiyathanda methi singaphuzi kakhulu.